Asibingelele siyiNews Avenue igaba usizwe process yakhuleka esilweni esiphethe umntwana omunye wabantwana umntwana uThokozani Zulu. Asibingelele mntwana. Yebo, sibingelele kwiNews Avenue kubabukeli emakhaya. Asibonga kakhulu ukuthi wenze isikhathi ukuthi ube nathi today because kunezinto eziningi esifuna ukuyi-understanda. Okokuqala nje sifuna ukwazi ukuthi yini iSIFSA, irole yeSIFSA kuma-artist, onjani oqualifyayo ukuthi abe yilunga leSIFSA njalo njalo. Ndizoza ngesichithi kakhulu isikhathi because isikhathi sidliwe yinja bayaye basho njalo. Ndizoza ongitshele abanye abantu bayakhuluma ngendaba zeSIFSA but bangazi futhi ukuthi bangaqondi ukuthi iyini iSIFSA. uSIFSA nje uthi Cultural and Creative Industries Federation of South Africa. It's a federation yamaciko. Uma nje uyi-creativity nje belong to us, ngabe uphathi camera, ngabe umbhali wezincwadi, ngabe wenza icraft, ngabe wenza ifashion, uyacula, uyadansa, uya-actor, you belong to us. Noma ngabe uyintatheli. Noma I'm just checking. Uyiciki. Sinawo, yes, as long ucikoza nje umbhali. So umuntu oqualify ukuthi abe yilunga senza kanjani ukuthi sazi ukuthi sama members eSIFSA because baningi abantu emakhaya kodwa angazi ukuthi uzokwenza njani ukuthi abe yilungu leSIFSA. If uya ku SIFSA KZN both Instagram and Facebook uzothola ke lapho ke iform bese uyagcwalisa liyalidela ukuthi ene uyifakela wena uthi ukuphi sector, uyifakela wena futhi uthi ukuphi district. By the way, uSIFSA ukhona national, it's a national, provincial and all districts. Ngase mina ke ngiphathiswa ke la eKZN. Ukuthi kwaqale kwakhethwa ama district, ngakhethwa idistrict yaseThekwini, then kwase ngo 2022 28 March kwayiwa eMarket le ePortshepstone la kwakuyokhethwa khona kubuholi beprovince. Abafike bangikhetha kona ngowelethu ukuthi ngibe usihlalo wamaciko aKwaZulu Natal. So ubani unobhala ngicabanga ukuthi bengifuna ukuthi mhlambe usinike lonke uhlaka kodwa ngicela unginike unobhala mhlambe singathi nje uDeputy Chairperson uBhototho Mahlaba umfowethu waseMgungundlovu, unobhala wethu uHoward Msomi from Ugu District, uDeputy nobhala uNoma Khumalo, the first lady to win ama idols ngizokhumbuleka, I think it was 2017. Unoma Khumalo, yes. Ngiyambona. Yes, Unoma Khumalo. So Tizoza bengithi ngiyangena lapha. Sino treasurer kuLondi Jobe wasemkhanya kude. No, siyambona treasurer now it's good and well. But ngifuna ukuchecka la Tizoza ukuthi if sengingenile kwiSIFSA, sengingenile ke manje kwiSIFSA, ngizuzana ngokuba ilungu leSIFSA khona into engiyitholayo or ngiyilungu nje ngokuthi by virtue of being an artist. Samba sichaza ukuthi uSIFSA Tina is to coordinate industry, is to influence ama policies. Yeah. So no influence we government na we private sector. Okay, for example ukuthi sine njengamanje ipolice ephambi kwethu esibhizi sihlaziyayo, it's called honorary police, which Tina as industry funa sibhekelele ukuthi ugovernment if uqashe iciko mhlambe umama ozo showcase ozo exhibita ozokhokheleka ukhokheleka kanjani, if ugo we district ukhokhela imali engaka, if umuntu o province ukhokhela imali engaka, if a national ukhokhela imali engaka. So we influence those policies. Ingaqhamuki igovernment seyisitshela thina ukuthi ene izosinikeze imali engakana because yithi ama practitioners, so yithi sazi ukuthi how much we worth. Yabona nje kuno omama abalapha emgaqweni emkhanya kude, inkezo zabo o inkamba zabo o ingqoko zabo uma ngabantu beyithenga bayithenga ngemali encane kodwa umuso beya nazo phesheya bafike bayidayise ngemali enkulu abatholi lutho. So as uSIFSA ke we are trying to help those women on the street ukuthi sine program ebizwa nge content creator la esifika khona kuleyo district bese bafundisa ukuthi uyifaka kanjani on social media ukuze usizwe Blose oseNewland
athi umeyibona akwazi uyi-order ayithenge without going to umkhanyakude nosemkhanyakude akwazi ukuthola imali yakhe ehlele emkhanyakude. So amanye ama-programs as uSIFSA esiwenzayo. Sahleli nomntwana uThokozane Zulu la kwi-News Avenue. Ungasilandela ey'nkundleni zokuxhumana, like, usubscribe kakhulu, usubscribe kuba pages wethu i-News Avenue. Igama lami nguSizwe Blose, njengoba ngeke ngasho ngathi ngihleli noTizozo uThokozane Zulu. Umntwana-ke lo, abantu abahloniphekile kakhulu, umntwana uThokozane Zulu. Ngifuna ukuchecka into eyodwa Mr. Zulu, ngicabanga ukuthi nana akunithokozisi izinto ey'vamise ukwenzeka la, othola ukuthi i-majority ama-artist lawa eniwangamele nina as u-chair na-national kuno-president wakhona adlule emhlabeni engenalutho. Isimo esikanjalo sekunalolu hlaka azikho yini iy'mali mhlampe ni-reserve. Ngike ngezwa njengamanje kunomama odlulile emhlabeni kulamaviki lawa adlule, uNandi Nyembe, veteran actor, but siyakhumbula before adlule emhlabeni uke wakhuluma indaba zokuthi naye angasagcine donate-elwa kube yinto ey'kanjalo. Aninazo izinto enizenzayo ukuthi nivikele nesithunzi sama-artist? May her soul rest in peace. Esingakusho ngale industry, le industry yethu i-seasonal one. Bese ke iba nokuthi ngalesikhathi uTizozo eduma esithola imisebenzi ngapha nangapha, uthola ukuthi uyayibeka imali 1 ye-medical aid, uyayibeka imali 2 ye-funeral cover. Bese kufika i-dry season. I-dry season, these policies ama-life cover nani if ungakhokhi for 3 months iya collapse. Yeah. Yes. So ilezo zinto ezishaya because thina asinayo pay slip, ayikho imali engena every month. Nalokho okubekayo kugcina kuphela. So khumuleka futhi sashayeka kakhulu ngesikhathi se-COVID. Industry ayika recover from i-COVID kahle kahle because vele thina asibanga ne-recovery plan like amanye ama-industries. So into enzakalayo mfethu uma ngabe ipolice icollapse, uma ngabe usungasasebenzi kuyi-dry season, vele awuzoba nemali yokuyisustain, vele uzogcina sewulamba, vele uzogcina sewuhamba ucela. Uma ngabe uyi-actor isizini yale story obusi-actor bese iyaphela, ngalesikhathi iphelile uphila ngani? You understand engishoyo? Okay, busave ama-savings nawo ahamba up to a certain stage because phela uloku uncozula, ngithi ayikho into engenayo, so uloku uncozula khona ukuze kuphile ingane kuze kuphele la uncozula khona. Awukakaqashwa for ukuthi uyo-actor kwenye indawo or ayikakaveli i-role edinga wena, yabo, as an actor ayikakafiki leyo role edinga wena, uyalamba-ke lapho. But ndaba ezisa njengoba ngi-introduce indaba ye-SIFSA lana, ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ey'chazayo njengamanje, ngifuna ukuthi njengoba usho ukuthi lento i-seasonal, yes, la kusahamba kahle khona kusahamba kahle khona, sengisholo ukuthi akukho yini uhlelo oluza ne-SIFSA lokuthi njengoba wonke ama-artist abe no-20 or no-50 rand awufakayo mhlambe esikhwameni sayo uSIFSA, ngoba sengine-structure manje akusafani nakuqala structure. Yes. So into esisebenza la phezukwayo leyo because into abantu esifuna ukudonsa abantu bama-funeral covers. Umuntu uyedwa ebesisabe ne-meeting nayo iDaliso Classic, uyena umuntu ebesakhulume nayo just to check ama-packages ukuthi iyiphi i-package ezosutha for abantu abanjengathi, because thina asibona abantu ba every month. So iminisha lento ukuthi funeka at least uma ngabe kunomsebenzi otholakele or thina ezoSIFSA uma sikuthola umsebenzi sikwazi ukuthi kube nalento ezodonswa ezokwazi ukukhokhela unyaka wonke, because lento ya month to month ayikumaciko ayenzeki.
So nithenga thina kanjani sifuna imoto? ipolice, thina sifuna ipolice. Most of our artists ngiyabona ama-artist ahamba ngey'moto ezibizayo. Okay. You understand leyo? Most of I us. think one of my friends Yeah. udriver imoto engiyifisayo kuyidrayiva kodwa akuboni uSparks, yabo uSparks Yes. Bantwana udrive Yeah. imoto yokugcina. Sengithola ukuthi ama-artist in terms of ukwa-manager ama-artist kulezo zinto zokuyiphatha when it comes to ukuthenga, because bengithenga manje ngibe ngihlukele i-last number yemoto, understand, knowing ukuthi kube ne-dry season when ukhipha i-hit manje. Yes, yes. But slowly but surely le hit yakho oyikhiphile izofade away. Ayikho yini indlela ukuthi instead of buying that car, i-dream car, uthenge imoto nje kahle? Nalokho kuyenzeka, depend ukuthi iphakethe ngalesikhathi ukuthini, but engakusho nje mina ukuthi i-most yethu imoto siyithenga cash. Iyenzeka lento yokuthi imali angithi sekufika u-fast cash, yabo mhlawumbe ngizoyenza example ngami ngoba ngifuna ukukhuluma ngabantu, yabo. Ngalesikhathi kufika u-fast cash ugcina yabo uyiblower, yabo lento le, because So whose fault is that? mina ngasathi fault yami, yabo mina I regret ukuthi ngathenga ilahla ezu2 cash. You understand lento le, his and hers. Ngoba nami ngalesikhathi ngangihlanyiswa uthando, uyayibona lento le. Yeah. But izinto ezenzakalayo, yabo izinto Wathenga ezenzekalayo kuma nomuzi artists, futhi. izinto ezenzekalayo kuma soccer players, uyayibona lento le. So nami kwakuyisiso sami ukuthi ngihlale la kumakhelwane nami kube umlungu. They understand lento le. Ne-swimming pool. Yes, ne-swimming pool isikwakwisifiso sanoma ubani-ke. Yabo nawe uyafisa ukuthi ube nomzo ne-swimming pool. But inwasiza kanjani ama-artist afana nawe? Yeah. You understand? Yeah. Angithi akhona amasha azayo Yes. wena uflopile. Yes. As far as you are concerned. We are And then directing. inwasiza kanjani nina as isifsake manje? We are directing. That's why ke siba nama workshops esi-partnership khona with uSitha la esihambela ama-district wonke ukuchaza ukuthi le esidlule kuyona, engicabanga ukuthi enye ama-reason engibizele yona ukuthi thina sesihambile sawenza angithi yabona ngifihli ngangithi ngifuna ukwenza example ngami, siwenzile bethu ama-flop ngesikhathi sethu sinoprofessor nathi sisafika kumnandi senza izinto nawo bona ukuthi musibuka manje ya bethu sibhuka i-floor yonke ehotela, yeah, we still young, sijabulile kumnandi, yayibona lento le. So But content yami mina so manje ilowa omncane manje sesiyaba workshop exactly. Yes, ayithina ke manje masihambela ama district sesitshela bona ukuthi hey ungangeni kulela game, ya understand lento lo, because one thina sesiyazi ukuthi kufanele kube ne accountant ezokwazi ukuhlelela into zakho, yabona lento le, sikufunde nini, sikufunde ngendlela, yabona lento le, because ukuze nami ngisuke ngihlanyiswa ukuhlala egateway kuqala nje ukuthi kube nama flat ukuhlala emall, yabona lento usuke wahlala lapha sasabantu bokuqala ukuhlala khona, ngihlala eMillennium. so far ungene kule show abathi how I blew it. Hayi mina hayi mina mfethu lapho uqinisile, hayi Zakuphazamisa kangakanani nezingane ngoba enye into fanele si address le. Okay, ilonto ngiyakhumbula udube ke igani nawo uzuphume emaphepheni, yabona nje letha lot ukuthi zazincane but udume ngazo nje. bengibizwe ku le function ebiyenziwe ikhampani kaSimamani, uSimamani ukuthi ukuthi uSimamani ngizokukhuluma ngalezo lezo zinto ukuthi amantombazane nani mfethu amantombazane emahle noma umfana, yes, zonke lezo zinto ukuthi ngenhlanhla ngena ngake kuma drugs, but ngangithi uma eMaritzburg ngoba hey ngoshakele mangilokhuza ngithothi ngangade ngiperforma yabo. So this guy engisayithola ukuthi ngiyachama ngiphuma uyangichaza ukuthi hey izoze uyayishaya lento yabo, uyangichawula kanti ngasikhathi engichawula ngishiyela idrug, yana selonto leyo. So uma uthathekile uzolithatha ulushaye, yayizwa lento leyo, but ngokuthi nje ama drugs notshwala nani angibanga umuntu ongena kona, yayibona lento leyo. So kumele ube careful. Yonke into buyenza ubheki. Mina into bengiyenza ngibhekile kuukuthi enemfethu uma yabo lento ukuthi umfana omncane unomuzi une swimming pool, thola ukuthi wonke umuntu ufuna ukuba kwakho.
bese kube ngathi wena uthanda amantombazane kanti amantombazane athanda ukuthi unephuli wonke umuntu methi ufuna ukwenza ibirthday angithi vele nami ngihlalela ngedwa bekuyini inhloso yokwenza iphulu kwakho just checking kwakuyini mfethu hawu mfethu umuzi oneswimming pool mfethu ukunikeza i-fresh air mfethu yabona into le lethiwa kufana nomuzi osolwandle yayibona into le so ngangifuna leyo feel le kanti izo-end apha yenza ukuthi abantu bonke bathande ukuthi nesnooker-ke ukudlala isnooker ngiyasithanda-ke yabo so leyo nto yenza ukuthi lokugcina-ke wonke umuntu ethanda ukuthi hayi usizo uzongifonela athi hayi sishayele usibanibani i-surprise party sicela ukuzoyishaya lapho kwakho uyayibona so kugcina mina not ukuthi umina engangithanda amantombazane so ile nto ukuthi abantu bonke World Cup ufuna ukusurprise intombi yakhe uyenzela ibirthday bese eyibizela lapha awathanda amantombazane uyabandlula uthanda besilisa no ngiyawathanda amantombazane phela kodwa hayi ngalendlela ukuthi yayanasele indlela engaduma ngayo yabo ikuthi abantu babe kwamba bathanda ukushutha yes yabo indawo erathi abantu bathanda ukushutha nje but space futhi bayasho njalo abake bafika basho hayi wena cha sizwa akukho wrong ukuthi wakwaswima kwami baningi abantu even imeya baningi abantu abaswima kwami yabo so akukho wrong yabo so you have very funny kumnandi not ukuthi kusuke ukuthi mhlambe kwenziwa into ebhedayo cha ngoba kusuke ngenziwa ama drugs yabo kusuke kuenjoyelwa nje kuyishisela inyama kuyidlalela isnooker qha but ama benefits okuba ilungu leSIFSA because angafuna ukuthi mhlambe sidedele ngifuna ukuya lapho ekuthenini uSIFSA uyakwazi ukuthi uinfluence kumasipala uSIFSA ngithi ukhona kuma district ukhona kuwo bonke omasipala so uyakwazi ukuthi umasipala uma ngabe umasipala waseZululand if uthola ukuthi ufuna ama-artist uzokhuluma noGuzaster ngoba uGuzaster uyena ucoordinator wama-artist aseZululand okay so ukuthi okay masidinga abantu becraft or sidinga ama-actors or sidinga abantu abadansayo or sidinga ozocula ihamba kanjalo yabo understand into le so manje mhlambe kulento I'm sorry to interject labezithi kulento yekhokhelana ke manje ukuthi usumlandile uSizwe Blues mhlambe local artist but eselizwakala emsakazweni nini nidithemanayo futhi ukuthi uSizwe somkhokhela imali engaka or kwenza kanjani yabona into enhle ngoSIFSA imali artist alingeni kuSIFSA thina we coordinate i-artist with the client and then mase bekhokhela nabodwa li honorary ngithi sibhizi siyayisebenza i-artist liyatshela ukuthi phatha your proof of banking uphathe your ID copy imali ingena kwi-artist direct thina ukulekelela nje ukuthi i-artist alithola umsebenzi yes ngishilo ngathi uSIFSA uyacoordinate mhlambe ngithi futhi abanye abangazi subscription fee so to speak okwamanje besingahambi nabi kusavulekile nanokuthi enye into mhlawumbe abantu abangayazi kufuna siyicacise manje la kwi-News Avenue ukuthi uSIFSA awuyona inyunyoni but because there's a space kule industry uthi asinayo inyunyoni bagcina sebesebenzisa as understand njoba duza nengima ngichaza ukuthi angichazi izinto zenyunyoni uthi sesisulela asulela ama-artist thina nenzani we coordinate into ama-artist you understand if you see ukuthi there is exploitation yama-artist mhlambe example amanye ama-artist dizozo eChristona wathi usuka wabuhitha amanye ama-artist azokhala ngokuthi bengiya kwe-radio station ka-Eugene bafike bangifuna imali that's exploitation if ngiyiSIFSA as iSIFSA nini alingeneleli in such matters lento bengiyichaza ukuthi since ingekho inyoni sizithola sesingenela nasinto enjalo kahle kahle fanele basingenelele fanele lo muntu uya kwinyunyoni kahle kahle but ngoba kunaleyo vacuum so sigcina sesiyivala because vele sifuna ukuthi i-industry ethu iqonde ibe into right so yabona mfethu into eyenzeka mfethu ngo-2009 upresident wangaleso sikhathi ubaba uJacob Zuma wabiza yonke i-industry eSandton Convention Center la asukuma uMessi Phakela asho kwakhe uArthur asho kwakhe nobani asho kwakhe wawuvala lo mhlangano upresident wathi no ake nihambeni niyokhuluma nibuye senikhuluma ngezwe lo organize yes
2009 kwathatha 6 years ukuhlanganisa le industry. 2015 yasiyalonshwa ke by uNathi Mthetho owaye uminister lesikhathi isilonshwa eBloemfontein eMangaung. You understand that? Isikhuluma ngezwi elinjani elilodwa. You understand into isisa mfethu right yabo in terms of coordination nokuthi even i-department imifuna abantu aba-organize nayi organize structure ngoba you are affiliated as your organization. Let's say nine organization yenu niyakwazi uku-affiliate ku-SIFSA say nine group yenu njengomama lababala eBhishi abenza ubuhlali ba-affiliateile. So bengila eThekwini ngiwathola kuphi ama-offices SIFSA ngabuzela iTheku kuphela. Yes, ngifuna ukuchaza because kunama various districts. Yes. Mhlambe just ukuthi ngikhona laphana elokishini ehontshini lami e-studio sami ngifuna manje ukuthi njengamanje i-office lisalodwa ele province liku number 2 Derby Street eGreyville. Kusayilona office elisakhona njengamanje which sisakhuluma nabo bonke umasipala ukuthi akube khona ama offices. So kulindawo bathi semusic music house KZN. Yebo. Yeah. So into ebengisho namfethu ukuthi kule industry abanye abantu esikhuluma nabo abafethu sisebenzisana nabo aba-affiliateile kuthina abafethu bama-events because i-events inale value chain yethu. You understand? Because kwi-event siqala ngomfana ozodweba iposter. Yeah. Lo mfana lo mfethu wahamba wesikoleni wafunda for 3 years. Akasebenzi. So lo useyabenefita ngokuthi kune event eyenzakalayo efolweni. Yayibona lonto uyayidesign. Uzothi seyidesignile uzodinga abantu abazowafaka ama-poster. Yeah. Sekubenefita So we are speaking to job creation. Yes, ngizama ukuchaza ukuthi yes how to us as the industry create jobs for i-community yase-South Africa. Yayibona lonto leyo. Usulanda umuntu ongafundanga ongasiqedanga isikole or ongayanga esikoleni. Lo muntu useyoxova uflower ahambe efaka ama-post yonke indawo ey'tobhini. You understand into leyo? Ayikakafiki i-event usuya kuphi uye eGagasini uyokhokha u-30,000 ukuthi ba market i-event yakho. Uyasuka uya kulabo osisi nalabo bhuti abenza i-PR uyobakhokhela nabo ayisikakafiki i-event i-value chain ende. Mhla kufika ilanga le-event kunomuntu we-fence kune-security kune-stage kunama-light kune-generator kunamantombazane apromotayo kuno-anti we-catering kunobhuti oletha ama-toilet. Uyacabanga ukuthi i-event iyodwa le-event but in terms of i-value chain nama-beneficiaries maningi it's very important. That's why sihlezi isikhala wena eButisizwe kubantu abaxhasa ukuthi ichaseni imicimbi because if uthi uvalela umcimbi uthi umcimbi kaTizozo ngeke uze uxhasa kunenqwaba yabantu abalamba. Yes, you know wena siza ukuthi njalo ngoJanuary event yami yasemgaba bangaki abantu abakwazi ukubuyisela ingane zabo esikoleni because of that event. You understand lonto le? So it's a value chain serious kodwa abantu abangayinakile abazi ukuthi anqali ya event. You understand lonto le? Abazi ukuthi behind uTizozo bangaka abantu ama-families awaphethe. It's not ukuthi ngiqashe uPhuze Khemisi ukuthi azoperform. uPhuze Khemisi unamagidi engoma u12. La magidi engoma u12 anama-families lo ma-families asondliwa yimina. You understand engisho? So ngale event yami umGabanyezi picnic if wena uzobeka la it's like a family tree. Konke kwehla kuze kuyofika egcine kuze kuyofika kuloqala lo design poster. Yazi Tizozo ngicabanga ukuthi into esuke ibe yimbi isikhathi yabo ngiyabona nje namabanga uphethe la sebengibuka ngamanye amehlo bathi khona into ngihlele ngithi ngifuna ukukubuza bengithola i-platform ukuthi ngikubuze ngihlele ngiconcern kakhulu ngama-artist ukuthi kukhona ama-artist that you can tell ukuthi this person is not doing well. Mhlawumbe useno 16 18 25 years ezama lento but akwenzeki. You understand leyo ayenzeki leyo nto yabona as iSIFSA because ngibona iSIFSA as umphathi waba artist liyakwazi ukumsondeza eduze ukuthi azokuthini mfethu
chathulula ama-CV yakho uyo-apply because ayenzeki lento yakho. Mfethu angizange njengoba ngisho ukuthi sihambela ama-district wonke. Angizange ngibe muhle sisemajuba district laphana eNewcastle eFarmers Hall angikhohlwa. Ngoba ngakhuluma mina ukuthi awukwazi ukuba i-artist elifufusayo for 20 years. Yeah. So abantu ababelapha bangigxeka ku Facebook ukuthi ngingayishwa kanjani mina ngomphathi wama-artist ukuthi yabo, but i-reality ithi you can't be an up and coming artist for 20 years. Yeah. Kusho ukuthi usespacini eswrong. Zama eminye imizamo hambe ufesa. Ngisuke ngikhuluma namanje ngeke ngikushintsha. But baphatheka kabi kwangathi ngiyabacindezela. Angibacindezeli. Into ngeke uzama into eyodwa into okay uchaza ukuthi sizungashela intombi for 20 years. Yeah, understand. Yeah. So kumele ubone na ukuthi la ngikhona ngisendaweni errong. Yeah, understand into because abantu bakhohlisana nezintombi zabo ecule eshaweni message ethi ubest. Yayibona into leyo. Kanti alikho italent. Omunye abone ukuthi ngoba nakho usizwe umakhelwane wami ukwazile ukucula nami ngizocula. Ayikho. Italent and it's a God given talent. Lethiwa ngeke ngithi istage indawo eright ekumele ukuthi uma ukuyona uyihloniphe ungaloku uyodakela istage. Yeah, understand into leyo. Ungathi yabona into ebhlungu into emnandi ngibe even organizer ayikho into ebhlungu nje ukufonela artist lingafikile on time. Enye into ebulala ama-artist ethu engifuna ama-artist asafuna ukungena industry. Ikhona lento yamavalelana kule industry. I'm just checking nje because when you well versed ngalezi zinto khona abantu ababuye bakhaya ngivalelwa uEugene. No, but akashongo ukuthi uzongivulela at the same time futhi. But by the way uEugene out ngijwayele so ku easy kwenza example ngayo. Okay mfethu. Yayikhona ngekhathi zethu. Into yamavalelana. Uke wavaleleka can I be personal? Uke wavaleleka? No. Uvalelwa umuntu? No, ngephatha gaza kwenzeka. Engakazi asho ukuthi uzokuvulela. Ngifuna ukuchaza ukuthi manje awukwazi ukuthi kunomuntu okuvalelayo ngoba njengamanje akekho umuntu ongenaso smartphone. So ngekhathi zethu ayikhona manje ayisekho because uyivalela wena ngefoni yakho. Uduma ngefoni manje mfethu. Ngihlezi ngibatshela and ngihlezi ngenze example ngoKing Nuba ngoba ngiyakwazi kubo. Yabona lonto le emzimkhulu ngahamba ngaze ngafika khona. Umfana le emakhaya emzimkhulu oyithathela ifoni wenza icontent waduma. Ngeweekend ubese Cape Town. Yana se ubizwa ngapha nangapha ngefoni wawungeke ukuthi umvalele. Yabo usakwabizwa nakuzalo kodwa ngoba bembone kwifoni. So manje ifoni abantu badumile ngefoni kuphela. Yabo so ingakho ngithi usukuyivalela we akekho umuntu manje. Qala ukhophe qala sasidepende kwi-radio. Yayizwa lo. But manje udepende efonini yakhe as long une smartphone. Umuntu opheshe uzokubona mfethu nangu naleti aphiyo. Yayizinto ngisho. Yeah. uChris Banele ephesheya but wambona kwifoni. Yeah, understand ngisho. So manje akekho umuntu okuvalelayo. Uzivalela wena. No mina ngiyakuzwa Tizozo. By the way uTizozo ehleli naye umntwana uZulu. I think imimnandi kakhulu lengxoxo. Tizozo usazoba nje nesikhathi sokuthi sizokhuluma ngezinye izinto mhlawumbe sifuna ukuba nokubuya sibe personal. You understand manje bengifuna nje understanding ngesifo. Ngifuna ukwazi ukuthi uTizozo usaqhubeka yini nomculo. Usaqhula yini noma use event organizer uTizozo mhlawumbe usekwipolitiki. Ngayengezwa through the grapevine kuthiwa uTizozo ufuna ukuba uminister of arts and culture. Yabo wawusiphakamisile isandla. No mfethu amaciko. O ayithi ayakufuna. Angithi amaciko nalento ethi nothing about now us without us. Now wavuma. Hayi uvuma if ungayazi imithetho. So if wazi ukuthi awuveli ukhetha amaciko ube kumele uaffiliate kwi-political party kumele ungene legislature awukwazi uvela uqhamuke from nowhere. So mina ngoba ngiyayi-understanda lo ngake ngibe excited ngento engazi ukuthi so nina as if are you aligned to any political party or you're just independent? Okay thina la sinabantu abasonto emabandleni ahlukene as long we creative thina into sikhuluma la sikhuluma i-industry sikhuluma ipolitiki so asikho affiliated to any political organization ingakho kumale kunabantu be-Asian XA kuyona lesifsa as long uyiciko then thina into esisho kuwena sithamba kuye kwi-political party yakho ufike ukhulume ngale industry. Yeah, understand lento leyo umuhleli nabantu bakho be-ANC khuluma nge-industry yabo umuhleli nabantu bakho be-NFP khuluma nge-industry
muhle nabantu bakwi-FA understand ngisho because la thina sihlangene ngobuciko. Yazi ungikhumbuza omunye u-MEC waka Arts and Culture mhlawumbe uzomkhumbula uKhawula. Oh yebo, umuntu omuhle Khawula sisebenza naye. Onsebenza naye Yeah, mhlawumbe umzwile lelebelesela ukuthi lana ekulomnyango yimina kuphela usopolitiki. Uqinisile, yebo. Hayi uqinisile, yeah. No, yeah. Sisebenza naye yabo nje mfethu nje yabo lento ishoyo. Thina si-industry yabo. So ngokuthi mina nguchairperson wamaciko yabo lento sekunezinkulumo ezithi ngi-IFP angithi yena uyi-political party i-IFP. So wherever he goes, so wena usuyi-IFP? Mina mfethu ngiyi-creative. Yayizwa lona. So wherever he goes ngizobe ngikhona asikho lapha. So wherever he goes ngizobe ngikhona. So no noma bangakhipha u-MEC bafaka u-MEC we-PAC yabo kusho mina ngihambe yabo lonto le. So ngisebenza nanoma umuphi umphathiswa ophathiswe ezobuciko njengoba nami ngiphethe ezobuciko. Executive producer uMini Mthembu usiyacomplaina uthi asivale le ndaba. Tizozo ngiyafisa ukuthi uphinde uzivakashele ngoba ngiyafisa futhi ukuthi sizoclarify lezi zinto njengoba uchaze ekuqaleni ukuthi abanye abantu babuye bayicabanga ezinye izinto ngenye indlela sometimes wrong. Tizozo uthanda izingane ezincane. Ngicabanga nje. Tizozo kade celebrate 50 years. Ngicabanga. Tizozo uthanda izingane ezincane. Kithi mina I think mina noma ubani mefuna ukutrenda igama lami uyalithanda wabona lento abayifaka ngihlala naphi ne-7 July yayizinto engisho but ithi le nto le ayitrend wayibona nawo ithi le weekend i-weekend enkulu idinga lamantombazana abhuda athi izosa yabo yonke into nje ibe negama lami ngingenaphi lapho understand bazinhle ngane ibhuda kuya swimming pool. Yebo. Hey, usilandele inkundleni zokuxhumana lapha ku Avenue, subscribe, like, comment, sikuthokozela kakhulu lokho. Siza kwena bukhoma endlini yazi tizosekise kaphazamiseka but siza kwena sisuka la music house KZN eThekwini wishilo ngeaddress yakhona but kube mnandi ukuthi uhlale nawe amagema. Yebo but asithemba ukuthi uyobuye ufike singene isixhosa sifuna ukwazi ukuthi usupportana singayishayela nalapha eswimming pool. Support iKaizer. Usupporta iKaizer, usupporta iKaizer. Sifuna ukwazi nokudla okudlala. Sifuna ukwazi get to know you better magebe up close and personal with you. Mhlawumbe bekutholakala isikhathi. I don't have a problem. Ngingafika nalapha kwami. Yeah, nabo sis laba abashuthayo. Sizokwenza njalo magebe. Sizokwenza njalo. Don't you dare do what I want to do. Please take pictures.